uhlungwana lukaNdaba uhlungwana lombelebele oluhlunge emanqulumeni basiba samanquma esebikelana ngilebile ngamanye amalebe ngokhalipha unothumeshezi kamele khona lombukiso wemlaba media. Ngicela ukubingelela ngumfo wankeshe. Ngibingelela nje ngikhona la kwelakithi kwaZulu ondini olumahlekihlikana. Indaba ke sanamhlanje iphuma endlunkulu ezokuthi inkosi isilo sakwaZulu uMisuzulu uzohlangana noPrima wakwaZulu Natal uNdunankulu uZikalala. Shuthi kunezingxoxo ke isilo ngoba sisanda kubekwa nje esikhundleni sizobamba umhlangano waso oqala nqa. Kunomhlangano kabazobamba shuthi kunendaba abazoyixoxa. Kuye kwashiwo ke vele ukuthi iNC beyifuna ukuthi ingenelele lapha endlunkulu ithi kuyokhuluma ngendaba zalo lolu daba lokubekwa kwenkosi njengoba inkosi bingakagcotshwa kodwa isibekiwe yona sekusola ukuthi kube nje umcimbi wokugcotshwa kwasisilo uMisuzulu. Ezinye ke indaba ke ivelile ukuthi uPrince uSimakade Zulu ubhale istatement nje esibhalela sona isilo sakwaZulu echaza ukuthi lokhu okuseyindabeni okungamahlebezi okukhulunywa abeyindaba izintatheli zokuthi yena ubangisa isilo isihlalo sobukhosi amanga aluhlaza. Khona ke incwadi ebhalile ngayifunda nje ngiyifunde njengoba injalo ibhalwe uye umntwana uSimakade wakwaZulu ifundeka kanjena ithi Mageba bengicela ukuba umntwana angifundele lesi statement esivulelekile njengoba ngisibhalile. Ngiyezwa Mageba ukuba igama lami seliyathinteka kubeni uSimakade mina Jackson Zulu ngifuna isikhundla sobukhosi. Ngijabulile uma ngibona umntwana kumabona kude ngokwakhe ethi angikaze ngisho nakuye ukuthi ngifuna lesi sikhundla. Nami ngiyakufakazela lokho. Ngingakuqinisekisa ukuba angikaze ngisho kumuntu ukuthi ngifuna lesi sikhundla. Ngiyezwa Mageba ukuthi kukhona ubuhomhomu obukhombisa ukuthi hleze kukhona abangifisela lesi sikhundla futhi ayikho into engingayenza ngemizwa yabanye abantu. Angicaciseke ukuthi ubabekazi wami umntwana wakwaNdlovu benaye umntwana waseKhwezi bake basiqwashisa sizingane zenkosi ukuthi uma isilo noma indlunkulu iphakamisa igama lomunye wethu kufanele avume loyo oyobe ekhonjiwe. Ngakho ke nami ukuba ngangiphakanyisiwe ngangiyosamukela lesi siphakamiso futhi babesixwayisile ukuba uma kuphakanyiswe omunye wethu asibokwamukela wela futhi simeseke loyo oyobe sekhonjiwe. Njengengane ehloniphayo nengicabanga ukuthi izithobile ngiyaqinisekisa ukuthi angeke ngiweqa amagama abantu abadala njengoba bese ngichazile ngezeluleko ezingaphezulu. Ngiyamcela umntwana ukuba nxa esefunda lesi statement njengoba sinjalo asale esengicelela nezintatheli ukuba zingalokho zingifonela ngalolu daba ngoba akukho okunye ngingakusho okudlula ukuthi lokho esengikushilo. Mangithokoze Mageba imina umzukulu wakho umntwana uSimakade Zulu. Enye ke into engichazile ngale statement esibhalwe umntwana uSimakade ukuthi sibhalwe ngolimi lwakithi ngolimi lwesiZulu. Enye into engeke ngayibona endlunkulu basebenzisa kakhulu ulimi lwamangisi mabe bekhuluma nabeyindaba noma bekuthiwa khona into abayirelezayo nje. Kodwa indlela istatement esibhalwe ngayo lapha uyakhombisa umuntu ukuthi uSimakade nje umuntu ohlonipheke nje ohlonipha njengoba echaza kule yandaba. Hayi ke kusayimina futhi umfo wankeshe ngiyeza futhi nezinye ngicela nje udlule ngo like no share no subscribe. Uhlungwana lukaNdaba uhlungwana lombelebele oluhlunge emanqulumeni basiba samanquma esebikelana ngilebile ngamanye amalebe ngokhalipha unothumeshezi kamele uhlungwana